ukuba nemali akusho ukuthi umuntu angahloniphi. Angisezwana. Sakubingelela phakathi kwambulo mbulo emakhaya kwesimanzonzo silesela khona indawo zamaskandi ihamba phambili nefence kakuthi ozokulo mbulo emakhaya ukuthi sibe nayo la kwesimanzonzo silesela khona indawo zamaskandi ezoqala ezokuthi inyanga ebebize igcamelisha kumcimbi walo udokotela uMabalengwa kaneme ngesenzo segcamelisha igcamelisha ke lenze njengenjwayelo ukuthi ngesikhathi sokuthi kumele ngene ukhuzana estage vela yena angene ngendlovu yangena nalomcimbi igcamelisha lenze ufanayo ithe sekumele ngene ukhuzana no DJ eselungisa ingoma zakhuzana kuvele kwabonaka sengena igcamelisha namageda ngoma ale stage kodwa kumangaza kakhulu ukuthi igcamelisha bekulindele ukuthi lisine noma ligide kulomcimbi lo kodwa ibese suka lapho lathi ifuse gwethu laqede lapho laphuma ningazange lisho ngisho ingoma eyodwa ibese libhala ku Facebook igcamelisha ukuthi lona aqasha ngo15,000 and futhi lo 15,000 lo ngeke awudle yena uzovela uthathe aphe abalandeli bamaskande abathengela ama-airtime wathi yena ibrand yakhe inkulu kakhulu ukuthi usengaze agide ngo15,000 nenyanga ke kade ibize lomcimbi lo Ayineme ngalesenzo segcamelisha njengabesho ukuthi noma kuthiwa usunemali engakanani kodwa akumele ubukele abanye abantu phansi washo ngempela ukuthi yena uyabonga ukukhuzana ukuthi noma esedumile angaka kodwa aqhubeke ukuthi angayiphakamisi akwazi ukuthi azwane nabantu kanje ubese esho ngempela ukuthi ukhuzana akabizwa mahalo ukuthi inkosi kodwa nendlela enza ngayo kuyakhombisa ukuthi inkosi ube semxhawula ke waqhubeka nokhuzana waperform stage ngubatheleka ama-video akade ekhomisa ngokusobala ukuthi kahle kahle yini kade iqhubeka kulomcimbi kadokotela uMabalengwa mbukele emakhaya akayihlangane ngezansi lapha kwi-comment section sizombono wakho uthi wena ngabe le ndaba uyibona kanjani ngabe lento le eyenziwe igcamelisha yito ehleni ukuthi engafuni ukuperformela imali elinganisela ku15,000 ngabe ngempela kusekuhlonipha ibrand yakhe lokhu noma sekuyibulala ibrand yakhe akahlangane ezathi ke sizwe umbono wakho ngalolu daba kwesimanzonzo izona indaba engithe ngaphathela zona till next time siyabonga. Hloniphi kanti umZulu kusuke kukhomba ukuthi ake sibheke kahle la kubazali bakhe siyayibhekisisa ingane engahloniphi
ukuba nemali akusho ukuthi umuntu angahloniphi. Angisezwana umcimbi esiwenzile kuba akuwona kamasipala, ngijwayele umcimbi yomasipala. Sesonile mbakazini. Anonanga. Kodwa mhlawumbe abanye benu bonini. Angaxoxele manje. Siyabonga. Siyabonga. Ake ngibonga mfungose ukuyithoba nanokuthi mawucula uculela abantu. Udumo lakho luqhamuka kubantu, ukuzehlisa kwakho ukhushula abantu. Imicimbi eminingi yalethiwa makhona nje idube ezenzakala kuthiwa hayi ake siyocela ukhuzani uyena ngathi uyahlonipha avume Nkosi yami kuze bezokwazi ukuthi la besabiyela. Hayi sengishintshile kangisebenzi kwamina senge-professional kakhulu. Uma kumele ngene ukhuzani kuzongena bani? Uma kumele ngene ukhuzani kuzongena bani? Mawufike lokho-ke and go. Engikwenzile ngibonga ukuthi nje nengihloniphe. Asikusho angithi inkosi iyagcotshwa sakubona ugqoka. Asivume nje sikusho lokho. Uyena ngathi uyahlonipha avume Nkosi yami kuze bezokwazi ukuthi la besebenzela. Hayi sengishintshile kangisebenzi lo nto senge-professional kakhulu. Uma kumele ngene ukhuzani kuzongena bani? Uma kumele ngene ukhuzani kuzongena bani? Bawushuke lokho-ke and go. Asamba